Hayi Bontalo. Ithatha le nto iphethe. Uyithathe le nto. Yini le? Yini lo iphethe? Uswidi. Yabo uyamshutha. Uyithatha le nto iphethe. Niyithatha. Imoto leyo. Yini? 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 Ipepe yamuso imoto. Ubuka imove. Wait a second, Daryl. The Queen is in the wreckage. Dalaw. There's no way Dalaw. he can make it. Dalaw. Not in one piece, Dan. that is. Dalaw.